Bazali. Esikuzwile ukukhala kwenu. Ikhalo. So thina njenge SGB sizokwenza sure ukuthi lo daba sulisa phezulu. Bonke lapha. Siyakuzwa bafu ukuthi uthuzwile ikhalo zethu siyabazali esifuna ukwazi ukona nina njenge SGB yini enizoyenza nizimisela ukwenzani ngalolu daba ithini inqubekela phambili awungeke phela. Okay. Lalela ke baba mfundisi. Thina si-SGB asivumelani ne-corporal punishment. Ningizwe kahle. Yeah. So, uMr Ramathuba lo baba sizomthathela inyathelo. Nakhe sifuna ukuzwa. Nakhe sifuna ukuzwa. Kahle. Nivumelekile. Ningakhuluma noma yini. Yo, ke rata